uNkulunkulu akakulondeke uphile uphusha uphumelele pastor wengilo chaza amaphupho. Abantu banokungicorrecta ke uma ngichaza amaphupho kodwa kabasebaningi ngenza kwethu amaphupho afike kubantu ngendlela ehlukene. Kuyokwenzeka kuwe inkukhu ivele njengesidalwa, komunye ivele njengenhlanhla, komunye ivele njengemoya emibi, yabo. So uma kwenzeka mina ngachaza inkukhu njengesidalwa na njengemoya emibi na njengenhlanhla, kanti kuwe ivele njengesitha, akusho ukuthi ngirong mina, kusho ukuthi wena kuwe inkukhu ivela njengesitha, but mina kimi inkukhu ngiyiveze ngokwemibono nolwazi enginalo njengamanje ukuthi inkukhu isho ini, isidalwa ingasho imoya emibi, ingasho inhlanhla. Depending on the context noma kuncike kuyingqikithi yephupho. So akwazi ukuzongicorrecta, yabona. Abantu abekho ukungicorrecta, especially labantu akekho kubona bonke abantu abake bathi angichaza amaphupho kahle, akekho wakwaveza lokho ku right, bonke bathi hayi akukho right, kodwa bengakuveli kwakuyikona ku right, yabona. So yekelani ngenza kwethu kungcono ukuthula kunokuvela ukuthi umuntu uyabhedla noma ushintsha wrong ungayisho le right wena, yabona, ngcono ungasho lutho. Sibheka la oqala ukufona ku-9 la-5 ntambama WhatsApp nangebhadi nangephutha, fona from Monday to Friday kuphela. Sibheka uSizwe Silinda sawubona igama kuSizwe, ngicela ukubuza uphupha-ke ngithole icathulo kade zilahlekile kushona futhi la he lost his shoes and then later on I don't know if bilahlekile during the dream ophinde wayithola futhi khona lapho, kodwa kuyafana-ke omunye ngenzeka zalahleka kudala sikayayithola kwelinye iphupho, zalahleka kudala ephupheni sikayithola futhi ephupheni, yabona. So nakho one kafushane uma kwenzeka uphupha icathulo eyahlekile kuwuphawu oluhle-ke uma uzithola, ngoba lokusho-ke kungenzeka isimo sizohleleka uphinde-ke uqhubekele phambili ngemuva kokuthi-ke kwenzeke indlela yokuthi-ke ubuyiselwe lokho obukade ulahlekelwe yikho, yabona. Yabo omunye angayibheka kanjena-ke ngokwesintu, uma kungenzeka uphupha iy'cathulo ezilahlekile kuwuphawu oluhle kakhulu uma uzithola. Lokho kusho-ke kungenzeka sesifikile isikhathi sokubuya kobunhlanhla okade buthwethuliwe, futhi la kungenzeka omunye wayethwethulelwe isimo sobunhlanhla, sesiyabuya-ke lesimo sobunhlanhla, singenzeka sibuya ngenxa yethongo, ngenxa yehlozi, ngenxa yesidalwa noma ngenxa yemithi namakhambi owasebenzisa noma iwasho oyisebenzisa njengamanje, yabona. 3 kwesinye isikhathi omunye umuntu angayibeka kanje, uma uphupha icathulo elilahlekile kuwuphawu oluhle kakhulu uma uzithola, ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka uzobuyisana futhi ubuyelane nomuntu okade ekudubile wakulahla wakwala esikhathini sendlule. Abanye abantu uma bezohlala nabantu babo balahlekelwa icathulo uhlale nomuntu wakhe. So uma usithola isicathulo leso esilahlekile, uma ukuthi njengamanje kuzokuba lula ukuthi ubuyelane nomuntu owalahlene naye noma owayekulahlile, owayekushilo ungaphupha ubona lezi zicathulo ezindala wazazilahlekele uyibuya, kanti uzobuyelana ne-ex yakho enanihlukene nayo noma-ke uzobuyisana nomngane wakho enanidubene naye. Number 4 kuyenzeka kodwa futhi uma uphupha icathulo elilahlekile ubuphawu oluhle futhi uma uzithola, ngoba lokho kusho ukuthi empeleni kungenzeka sesifikile isikhathi sokubuyiselwa esikhundleni esasikulahlekele, esasikuphunyukile, okukanye omunye angathi-ke uzobuyiselwa ithuba elihle elikade-ke lekulahlekele ngaphambilini. Asiyivale. Number 5 kwabanye uma uphupha icathulo elilahlekile sikuthatha njengophawu oluhle uma uzithola. Lokho kusho kungenzeka usanda kuthola isiqondiso noma-ke umhlahlendlela ngemuva kokuduka nokudideka isikhathi eside, yabo. Ngabe lokhu sukukwenza ngabe isevangelini kaNkulunkulu, kodwa kusuke uzothola umhlahlandlela, uzothola isiqondiso emva kokuthi uke wathi ukweduka noma ngemva kokuthi uke wathi ukudideka esikhathini eside. Siyabonga kakhulu-ke sibheka la uphupha uthola icathulo ebelilahlekile noma ezazilahlekele.